Mhlophe abantwana beziqu zokunyanga okanye abantwana bemvili bathi gcamaku xa bethethayo luthethayo benqumba nemfutshane into engangeshileni umndlalo omfutshane kuyegoqweni bathi indoda eyellow bone xa kuthethayo kamangesi kodwa namhlanje hle nomdaka umnyama ungeva sefa kudala wahlanjwa awudibe yellow bone kodwa professor kunjani angibamba isandla nje kunike ibusisi ukuze ube nesibindi sokukhuluma nami gcamaku siyaphila thina mfowethu phambi kokuba sithethe okanye phambi basiqhubekeke phambili bendawucela manje ubulise isupporters zakho ngoba ndiyazi umuntu omkhulu one supporters then bese ngiqhubekeka ngokuthi ba ndikubize leloni professor Afrikakazi sizwe sakithi imhlaba amagumba amanonke yabingelela kudokotela u2+2 sikhathi senyama safele emazweni undaba zabantu ziyakhulumisa umaxoshwa kufanele kubo embodla enye ngithi ke mina nawe embodla kwamnyana ngokuba nodokotela wodokotela endaweni yangakithi Khosi professor namhlanje sikwindawo ekuthiwa xa ilizwa ngelamangesi iButterworth iButterworth ke thina sithi maxhosa kusegcuwa sikubizile dokotela wasabela kokhwelo lethu ndicela nje udokotela andivumele nje ndimbuze nje imibuzo bembalwana nje bese udokotela siyamkhulula ingabe udokotela uyandivumela ngiyakuvumela kakhulu akukho engisabayo akukho engingqinayo akekho umuntu engamthandi akekho umuntu futhi engimsabayo bonke abantu bayafana njengobona ngibizile nje yini nazi ukuthi ngibizela Camako tata angizoyishiya ngemva ngoba wenze into ekuthiwa kumlando okanye wenze into enqabileyo ukuthi yenziwe ngabantu ebomini dokotela ndicela ukubuza madokotela uwenze umcimbi kunabantu abangayazi ukuthi udokotela ebenomcimbi kunabantu abathi xa belandela udokotela bamlandele mhlambi ngevideos ezithile zange bayibone mhlambi basheka ngemva udokotela ebenomcimbi ngabadokotela umcimbi uhambe njani ngokubona kwami ngoba bengawenzela abantu bengenzela abazali bami lo mcimbi ngibone uhambe kahle kakhulu futhi wabayimpumelelo ingabe udokotela ebesenza umcimbi for abazali bakhe ukubonisa amandla anawo udokotela okanye udokotela besenza into yokumila kunjani umcimbi uqondane nokuthi akekho umuntu omkhulu ukudlula umzali empilweni yami umzali uyena uNkulunkulu wami umzali uyena umuntu ofanele ukuthi ngimbusise uma ngifumana amandla ngisaphila so konke lokhu bengikwenzela abazali bami ukuthi siyingane lapha ekhaya zabo siyabonga sibonga ukuphila nokusikhulisa kanzima size sifikele usuku namhlanje siphila yilokho bengikwenzela abazali bengibonga ngibulisa ngijabula ngijakadula ngibaphakamisa ekuthenini abazali bami baqotho babe nalo iqiniso lokungihleka wayena amandla umama ukungikhipha esiswini wayena amandla umama ukuthi esengibelethile ngithatha ngiphose emgqonyeni wayena amandla umama ukuthi even ngisakhulele ngiseyihlule angikhiphe ngisho baba ngakazi ukuthi mina ngikhona kuye kodwa uma wami wavuma wangibekezelela ngakhula waphinde wangihlenga 9 months waphinde wangihlenga futhi kwaze kwafika leminyaka enguyo manje angeke ngihlale ngabuleli ukuthi uma wami uyinto enkulu kimi ngakho ngithi ngiyababonga abazali bami ngoba mina ngiyena lo muntu ukuthi uma senginezinto noma sengiphilile bese ngibona ngathi abazali bami abasile emakhaya abazali bami ngiyobahlonipha noma yinini ngoba angikwazi ukuthi ngathi umzali wami manje ngimbone ngomthakathi ekubeni umzali wami angakaze wangibulala wangilinda ngaze ngaba ngaka kunabantu namhlanje abantu abazali abakhulumisana bangenelana abantu sibakholela komakoti babo sibakholela kubangani babo sibakholela ngisho inyangeni bazi bakholele ngisho nakubathandazi izwe lifile namhlanje imiza ingenelana yabantu sebelahla abazali athi umuntu uthakatha umzali wakho uma ekuthakatha umzali wakho pho bengakulinda uzukhulu bengaka ngiyakubuza hayi andiqondi bangakulinda kanjani umzali wakho uzube ngaka akufundise uzuqeda esikoleni uyakuthakatha njalo umzali egcineni wena mawusuphumelele siubona yena lo mzali akanangqondo siubona yena lo mzali uyathakatha
So mina ke ngithe ngiyaphikisana nalokho. Uma ethakatho yathakatho kwakhe kodwa kimi umzali wakho uyohleza isibusiso. Udokotela wayithinta lento ithi isibusiso. Dokotela, phambi kokuba ndikuyeke okanye phambi kokuba ndicele ucishelele ivideo esiyenzayo namhlanje, ndizawukumane ke ndihleli ndikubulela ndithi Nkosi ngelithuba unika lona. Uyithini indaba yesibusiso ukuthi umzali usesibusiso? Ingaba kubaluleke kangakanani ukuthi thina sithi singabantu udokotela sisenze ngeke sihambe emzekweni okanye sihambe kule ndawo uhambe kuyo ukubulela abazali? Akuyona i-challenge lento yokubonga abazali. Kodwa iya ngawo ukuthi emizweni wakho noma eimpandeni zakho noma kwizinzwa zakho kuyavuma yini ukuthi ukwenze lokho. Uyangizwa? Ngoba into uyenza ufuna ibe nesizathu kuwe. Mina nje ngithi ayikho into ebaluleke njengokubonga. Igama elithi ngiyabonga lincane, abantu sibayijwayele abanye bathatha kancane, kodwa igama elithi ngiyabonga lisuke liyinto enkulu. Hayi, kuvakele dokotela. Udokotela ingaba njengoba ese-Eastern Cape nje, ngophi umyalezo afuna umnikeze ebantwini abamsupportayo apha e-Eastern Cape? Udokotela ngaba kunayo into afuna uyithetha ngoba ke thina siyakubulela, kodwa wena mhlawumbe unayo into ofuna ukuyithetha ubhekisa kubantu base-Eastern Cape? Into ebalulekile kuwo umuntu ukuthi aphile. Angakhohlwa ukuthi yena ufunani empilweni yakhe. Ilokho kubalulekile ngakusho ukuthi abantu abakhuthale empilweni zabo impilo izoguquka noma ingaguqukanga namhlanje, kodwa ilahle ithenjwa. Ingakho ngihlezi ngithi mina angeke uze kuhlale konje. Ngamaku tata. Dokotela kokugqibela nje ndikukhulule okanye ndikuyeke. Udokotela wayinayo inamba ayinayo before. Ingaba dokotela namba iseyiyo? Inamba iseyiyo mfowethu. Sengingasayibiza inamba emafonini ngoba ngivele ngidumile ngaziwa ngisho ingane yangakini. Injalo. Ngaziwa ngisho umasipala wangakini. So angisayibiza inamba kodwa ngiyaye ngisho ukuthi abantu abahlale kuyo ku0727378514. Iyona namba leyo ngeke ngiyishintshe. Lokho isebenze njalo. Hayi, asifanelise dokotela Camagu. Sibonga kini kube kuhle siyabonga. Camagu.